Sanibonani wengane zawethu, nginibelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngezwe mina. Uveze ngithuthu ngakho mali bathi ilasibona magumede. Mhlabe emangabe usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokuleka kanjalo futhi nokushare uyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zawethu namhlanje niphethe u-double tin lapha ngizwe mchunu kanjalo nensizwe lapha nekade ke imbonisa lapha ukuthi ke mangabe lapha sefaka imqhele kanjalo futhi nezicathulo ezinoboya kuzoba isilwane uqobo lakhe. Ngaza kwethu angihanda kakhulu ngidedelele video sibona nemva kwale video. Macingwane mase kuzoba umqhele unoboya nezicathulo inoboya uzogcina usubhonga phela ndaba ezithi yabona wena izinza lezi uyishefa nini inkukhu legudla ekhwapheni izinza zekhwapha izinza zabasenge onogunda ngathi uboya yonke indawo leyo azongidakelwa wena okugqoka nje icathulo ezibizayo ezi-unique zami ngedwa njengopresident nomqhele sengiwuboya mina ngenkomo azongidakelwa lomsulwenje. Ngiyathemba ngana ukuthi uzwe lapha ke insizwa uMacingwane lapha nevongo lakhe khombisa ukuthi lento ke isenhlizweni yawo lapha ke indaba yesintu lapha ke into esenhlizweni yawo lapha nevongo lakhe kuyona lensizwa lena ngisho nokusho ukuthi yona kungani ngashefi ngoba phela nayo ineziboya umzimba wonke. Angazi ukuthi mhlawumbe luthino lwakho uvuka lolu daba kodwa ke hlala lapha na comment section kungixoxeleka abantu ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba. Mina ngilasiboni sengiphuma nje, ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandela kwakho. Subscribe ibe nesuku lomnandi ethanda khona.